umkomela akudlidlu hayabaleka makhwala akudlidlu hayasesaba makhwala wema awuchele ngaboshwa mina ngangena la ngaphuma la umshayela yaduli wewe abayijaha ngemali yakusenikho mezindlefe yile dulayo 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ushuma on stage abangumsika amantombazane sengizoyishela kanjani yino ufemhlane amajola amathulushe sebezokuhleka abantu kanjani yino ufemhlane uma ngabe izindle zodaka Yes. Anginibingeleleke babukela emakhaya enhla nasezantsi. Namhlanje ngikhona ngila eDurban Station njengoba ningibona nje umhla ka2 kuJuly umgqibelo kuphakathi kwamabili ke manje kusebusuku njengoba niyazi phela nani indaba yasebusuku ngihamba ke nodokotela omkhulu la eThekwini yena nje ufike wangemukela ubaba udokotela uNjongo uGumede indodana ke kababa uSpanela phansi kwamhlaba iyalingana sikhona-ke nje sikhona la sizoseka kakhulu umapholoba njengoba-ke kwi-albinism uzofundraisela for i-albinism sikhona sila eDurban Station ngithi nje philani nangu phela udokotela uNjongo nangu udokotela uNjongo ngizocela nje nana nibingelele nonke emakhaya baba udokotela uNjongo awubingelele nje nabo abalaleli nababukeli bakadokotela uMngcwabo uyahlehla unje sanibonani ngoba wena Njongo ikhona lento engiyifisa ukuthi abantu bayazi ekutheni siyaphilelana umuntu mayibona mina ubona uNjongo mayibona uNjongo ubona mina siyileyo nto nje futhi siyafisa ukuthi wonke umuntu noma bonke abafuthi sisebenza nabo bangayiphila lento engizama ukuyichaza hayi phela sanibonani emakhaya bakithi ngizonixoxela indaba enkulu ngihamba nane bishop nalo litheli yangisupporta lisuka ke eGoli lena eDriziki lashiya zonke izinto lathi cha lihamba nami ngeke ngilisho phela isibongo mawazi mina usuyazi ngikhuluma ngobani angithi baba uNjongo ubingelele nabo ababukeli nabalandeli bamputa ngibingelele umhlaba wonke impela uyena lona uDr Njongo ngihamba nobhudo omkhulu lapha lo suka ngapha phansi eNewcastle hayi ubhudo omkhulu impela lona ukuthi noma kunenkinga noma ngabe kunjani engasayina phansi ukuthi lapha khona ubhudo nami ngiyobe ngikhona ngibabingelele nje bonke abalandeli kanye nabalaleli bako Newcastle ngithi hayi cha ngibathanda kakhulu ngayo losuku ngiyabonga bhudo angibonge kakhulu balaleli nababukela ngithi niyamuzwa uthithini sasayina nje uthi la afa khona nami ngiyafa nami la ngifa khona nawe uyafa kusho ukuthi nje la koDlamini
sekukhona nomhlaba uyalingana uyangizwa ngithi naleka mhlaba uyalingana sekukhona nalabafowethu laba bala ekhaya kwaDlamini kusho ukuthi nje uyabona nje leyo nto leyo niphile nonke emakhaya sisazongena ngaphakathi sibone ukuthi kuqhubekani siyabonga. Sanibonani layikhaya sizele pholobas uhleze sibiza ngoba uyazi ukuthi sibalulekile. Ngicela ukubonga nje kumfowethu omhlophe ukuthi athi khona nje angangizimi njengomngani wami ngisuka kude nale ndoda ingakho ngeke ngilahle manje. Ngiyabonga abafowethu kubalandeli abathe baqhamuka bazosapota kunalandisele bafowethu ngaba sijayiva sonke kuba niyakiphila khuluma ngalo ojayivana ukuthi cha kuba nikho ngabe nje kuyabantu wabo. Namhlanje sila eThekwini nisibizile-ke ngathi masehlulwa ukuza la sizoba nenkinga babingelele Sichomane. Sanibonani babukeli. Ngiyajabula ukuthi ngidibane noDr omkhulu-ke uMngcwabo uyahlehla-ke isichomane lesi siphokele ezinye ibhoko lapha eBronxprate-ke wasokhuluma e412 mawungibona nje ngivela imlo ubhuti wami-ke lo siyabonga babukeli niphile babukeli nanga umzimba okhala imali umfowethu lo umzimba okhala imali lo ukhona la uyimpela nje banibona nje namhlanje kusebusuku babingelele umzimba okhala imali unje sanibonani babukeli bakaDokotela uMngcwabo uyahlehla babingelele futhi abakithi sikhona sila eDurban stage asifikanga sigalelekile babingelele futhi. Sanibona babukeli bathandi bakaMngcwabo uyahlehla neSiyaviva TV uDokotela uDlamini umzimba okhalimali. Cha mfowethu ngithe namhlanje ake ngigqoke nje bazothi le jini ungcolile kanti cha mabe esitolo bazothola u6000
njengoba leshethe ligqokile mfethu nodokotela uNjongo lapha odokotela abahlangene lapha ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ngibe khona balandeli nababukeli baka Mngcwabo uyahlehla neSiyaviva TV ubaba uMapholobas la iTV enkulu esazoba nkulu futhi kunalokho eyikho njengoba sikhona la sizosupporta imasokane and albinism la eDurban Station ngokubizwa yinsizwa njalo MC pholobas sizothi MC pholobas uqhubeke nokho nibambene njalo nje nobaba uNjongo nobaba uDlamini ngiyabonga kakhulu yena uMapudlamini ngoba ngathi bebabili akithi phela Mngcwabo uyahlehla nje Mngcwabo uhlehlile phansi le osizweni lase Newcastle indaba utshene mina kuphela ukuthi ngilo ngibambene nabo nabatshene bebambane nabo nangu mapholo bekhala futhi uthi naye angimtshele nibambane nawo kunjalo uyagadla babukeli uyagadla mapholoba babukeli nani bodokotela mapholoba ukwenza isimanga ukwakhomba imoto lapha nazo wathi 1 2 3 wasethi nasi isikhala nasi hayi kuthi angimzwanga ngimzwile njalo ngithi babukeli ngikhuzeleni yena nangu khona la ngiyakukhuza mapholoba ngiyakukhuza niphile nje Nkosi yami sisacela ungena ngaphakathi inyawo ayisavumi kuyafutha sekuthi ntsho niphile Dokotela uyahlehla mfana dokotela mphakathi ngokuzaziwayo. Ngibona kaningi lezesimama. Isakhiwo lesophini. Isakhiwo lesophini. Osuma ephezulu. Ngoba bonakala besifisa kakhulu. Bonakala kakhulu. Ngoba bonakala
fantastic. Ukubingelela oSingabo namhlanje sizengabo namhlanje udokotela uyahlehla ubabo sokuba ukhuzani wafuma bese isinje ngiyanikelela ngegama lenkosi Jesu Kristu. Right modwa. Right David. David July ne. Oni na nyanga David July ne zalo noma eveli David July vele. Saba kakhulu owenziwe ifoundation eholwa ngoMC pholobas ifoundation Masikhokane and Foundation. Saba kakhulu le ikhombisa ukuthi ifoundation ikhombisa ukuthi bana nokuba unscrupulous iniquitous. Bana nabantu baphikisana nabantu abangabamshwazi ngiyacabanga ukuthi ukufika kule foundation uthi noma uzizwa une-exasperation noma uzizwa u-crestfallen noma uzizwa u-perturbed kodwa unequivocally uvele ube njani uvele ube inomofasiyo yikukukhuya yazi khona abantu abangamkeli kufike babe unscrupulous ngalana babe njani babe supercalifragilisticexpialidocious ibizwa kanjani leyo i-agricultural. Mina ayitshela ukuthi mina I'm the custodian of the Kotsekian quagmires and quandaries yabantu bela eSouth Africa. Siyabonga kakhulu ngiyacabanga ukuthi ngoba awuqali umcimbi ofana nalona usazolokhu ukhona MC pholobas ungitshele futhi uma ukhona ngifike kumnandi yazi ngibuka umasikandi ngangihlale ngiyibukela kude ngibuka umasigqoke yile engathi legqokwayo le engathi yimbi legqokwayo le engathi yimbi nalento legqokwayo le engathi umthimba yimbi lo umasigqoka. Hayi ngiyabonga inhle leyo nto leyo ngiqhubeke nayo mina i-tourism nje ngiyabona nje ngi-tourism nje ngiyabona ukuthi abasuka sina kamnandi laba kodwa manje ngathi bafuna ukwisa isiteji la ngathi nje ukuwisa isiteji uyanqola. Siyabonga kakhulu bafethu into yakithi lena emasikandi yazi ukuthi kuyaye kube khona ama-idiosyncrasies uma ngabe siphile emhlabeni kodwa nje kodwa futhi kube mnandi sibe ndawonye. Ngicela utshele makhelwane wakho lapho ukuthi waze waphalipha actually nazi makhelwane uyabona wena makhelwane uyisudi lami lomkhuhlane hayi umkhuhlanyana nje kodwa uyisudi lenyumono asho hayi umkhuhlanyana nje kodwa uyisudi lenyumono asho microscope. Angazi noma I'll be considered presumptuous yini hayi ngoba ngiyi-antagonistic kodwa ngiyi-unprejudiced. Imnandi le nto siyanithanda kakhulu niphile niqhubeke njalo niyezwa. Ngiyabonga boba-organizile kuphinde ngibonge futhi naboSingabo extravagant. Siyabonga. Ngikhumbula ukuthi sandlela udokotela uNgcwabo, udokotela uDubesi, udokotela uSikhukhula omhlabelingana, udokotela Mngcwabo uyahlehla inyukasela, udokotela Dlozi abadala Ngoma e-Adam. Yeah.
ekuthenini nonke nihambe ninehlenithi sithe masiyenza sayizwe isuka ngaphakathi hlamba ngilale kanje angithi akhona amageza amahle zikhona zikasolozini zikhona ikakhuba zikhona futhi ikamahube akhona amavikela mbuzo zikhona futhi ikasomnandi zikhona ikamfiliseni zikhona zikazabo nodankela kusazoshuba nje sebefikile bonke laba bantu engikhuluma ngabo sesine-surprise-ke ngani zakwethu kodwa manje sifike kuleso sigaba ngizocela nonke elingiphi ithuba elikhulu bese ngicela labafana ngisebenza nabo bebuye beze la ngaphambili abangakwazi ukulekelela ngifuna singene kuvuthondaba nani nizizwe ningxenye yakho konke okwenzekala ngicela kuqale ngikuyisha lehlobo lokuthi njengoba nonke nila ningene ngo-80 randi lokho kuyisibusiso esinjani esikhulu njani singawukhokha ku-80 randi bewukhokhe ku-350 kodwa fanele mazile yodwa ukuthi yonke into ine-foundation without u-80 randi kungeke ube khona ubani u-350 okusho ukuthi uze waba i-VIP ngoba bekukhona i-general angithi ngicela-ke ukudlulisela lokhu kuyisibusiso esikhulu ukuthi ukubamba iqhaza syndicate ungaboni muntu uphinde ulibambe bukhoma kusho ukuthi uyakwazi ukwenza into ngenhliziyo emnene ungaboni muntu akithi uphinde futhi uyenze into sekubona abantu kodwa hhayi ngenhloso yokubukisa kodwa ngenhloso yokwenza ukuthi leyo nto ibe impumelelo ngeke sidlale inyanga nabaculi futhi ngeke singabakhombisi ukuthi obasibabo kahle kahle obani yithi obani obasibala abanye bathe lapha ngaba bakashwanga la kumbele nabelelu besemakhaya ngaba bakhubeke begayele imithi yabo kube benahlala kuphinda khona ihlele emakhaya ngithi ngicela ukusho into ebalulekile ngiyabona lezi zihlale ehleli kuzona sisinye sikhokhele ngiyibona le fence phambi kwenu ikhokhele i-sound system ikhokhele istage abantu abalala estage ngizocela-ke ngenza wethu ukuthi nikhumbule ukuthi wonke umuntu la uze nenhloso yokulekelela ngombono ngenkulumo ngezenzo akithi ngithemba ngishiya emsakazweni lona ngathi iy'nhlelo ebengiba nazo ngeke ngiziyeke ingakho lesikhulekile siyinhlangano iMaskotana Activism Foundation sathi abafowethu abafana no-MC pholobas ngokwebala sizoqhubeka sibanakekele ngey'gcobo soqhubeka sibanakekele ngey'buko nabanye abafowethu abakhubazeke ngey'ndlela ezahlukahlukene sizoqhubeka sibanakekele uNkulunkulu emkhulu dadewethu nawe wethu sengiphethe kulalele kahle ngiyacela ukuthi angasizi mina ngedwa akasize mina ngokusiza wena lesi sigaba samanje asidingi kube khona umuntu ombuzayo futhi asidingi ukuthi ubuze ukuthi wena wenzeka kangakanani mina ngizokwenza kangakanani ngicela ukuthi senze ngokusey'nhliziyweni zethu kodwa ngicela ukuthi thina general sibhithe sihlule i-VIP ngiyayizwa leyo so uDJ uzodlalela ingoma emnandi nje yokholo namhlanje ngiphume ekhaya ngicelile ngathi ngicela ukuphupha nje amandla ami khona ngibukeka ngiphelelekile ngeze kusasa kube khona bazofonela iy'nyanga zabo ukuthi nokubona sengithwalisile yini ngiyayizwa leyo nto
uwathatha namazangaka yasenzele phakathi kusho kodwa ngokuthi ethi nje inkosi ebusise sekwenzeka ukuthi kumina ngoba lonke ngifuna nihambe ngeyibusiso libheke emakhaya induna nenduna izohola ezayo ziyaqala manje uNkulunkulu abusise uNkulunkulu abuseka kunakekela uNkulunkulu akuphe konke okufunayo uJehova usise uJehova usise uJehova usise uJehova usise uJehova usise uNkulunkulu abusise impela lokho onamandla uNkulunkulu abusise God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Usasondela uzomaphambili inkosi ibusise uJehova usise nalezo inkinga zoxoshwa umasipende kodwa unyakaza kancane kodwa unyakaza kancane kodwa unyakaza kancane suwa yawenza amabhilela moso nanga maphepha God bless you, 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 God bless you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, brother. Ungavumeli ukuthi akaphansi. Abenze bonani, abenze bonani, abenze bonani. Ayibona njalo nje baholo. Yabona manje. Albinism Foundation. Cela nishayile ihlombe niyaroka kodwa general. Wawuyaphi kwi-VIP ungajimile wawuyaphi? Wawuyaphi kwi-VIP ungajimile wawuyaphi? Lalela. Ake kudlalwe ingoma kababona ke lapho noma yiphi nje. Ningajahile hitha ngempela la sobe sesiphakamisa ihlalo sonke. Ngoba manje kuzisayidi labo laphana. Ngibona ukhuba lapha, ngibona Mngcwabo uyahlehla, ngibona uNjongo, ngibona uBhubesi, ngibona uSikhukhula. Hayi manje sekushubile ngibona uMakhosi Mngoma. NgeZulu nje esiqojeme ziyakakisana. Zenzani? Zenzani? Nilinde bani?
awusuka madoda waqopha umlando kasomlando yasomeka njengekhekhele inyosi ujamu kwabamthandayo mhlaba kwabamnyanyayo awusuka madoda andla udokotela umzimba ukhalimali aha ziyakhala nje ziyakhala ngizocela ngani zakwethu sikashayela ihlombe siba ngumsindo inyanga ethi mayikutshelile ukuthi kusasa lokho kusayo lothu uyakuhlupha uzobelele phansi komqolo culwa amagugu aculwa ngempela dokotela usikhukhula sukume esisha izandla phansi komhlobo uyalingana awusuka madoda zikhala ngempela niyabona moda awusuka cha ziyakhala uzoconfirma ke lapha angazi ngabakhohlwa ngibathina udokotela ngizocela ke manje sonke ngani zakwethu sike sishaya ihlombe elikhulu ushayele udokotela owangithengela imoto ezu3 uDr Mngcwabo uyahlehla abanye benu bawofakazi lezi imoto iMercedes iyangena lana nje niyakhumbula exact hlele Mercedes ngangakazi isho nokuthi ngiyoke ngihambe ngePorsche uyabona so nje ngicela ukuthi uphakame dokotela Mngcwabo uyahlehla simshayile ihlombe elikhulu siba ngumsindo awusuka madoda uloMngcwabo ohlehlayo ke lo uma nje ubona ukuthi ngathi impilo yakhe isilengele wena hambe kuyena uthi ndoda angicebe nami ithi ukuhlehla phela lento eyisifo lapha ekhaya sikhathele ukufa manje uyayibona indaba right Tethela ke sifikile ingoma lapho tethela kwethu sithethe iVIPs ngaphambili inhloso enkulu sonke siyayikhumbula iVIP ngicabanga ukuthi oyizwayo futhi ukuthi ufuna nje ukuthi ethi i-second ngemic bese shiya okukhulu ziyakhala lapha babuculu before idlala lengoma ngoba uDJ yamhlula ngicela ukuthi usukume dokotela uculo omkhulu awaswethu elo dokotela lithi lumbuka limnyonkoloze kodwa baningi abakhuluma ngama-testimony uthenga imoto entsha uMercedes Benz eyinsukwini wawulanda nje wathi hayi umsebenzi yedlozi simshayele izandla ey'nkulu uculo ziyakhala-ke manje tethela thishe kulindwe bani kwenze njani tethela okukhona ndoda yiwo manje azama VIP ingakho ethethela ingoma nje manje sifuna ukubona suka ngestep lapho awuyaphi uVIP ungajimile ziyakhala manje awu kodwa DJ tethela noma yini nalokho kade kukhala kulungile uma ukuthi impela awu hayi makhulunywa ngenuku ngempela inuku odakho hayi winuku ngempela hayi winuku DJ winuku man winuku futhi uthathe malayi awula suhumbi kumesi madoda awu ubonakalayo manje
Awu. Ubona nje amavikela umbuso wasemane afuna ukuzolekelela. Alokho ephakamisa izandla athi asikhojwa ngane so far. Hawu. Hayi ngeke senifake kakhulu. Kanza kwethu shaya ihlombe elikhulu kubona bonke odokotela abakwazile ukusukuma beza la nabafowethu abasukumile besuka lapha kwi-VIP sibashayile izandla ezinkulu. Bese ngicela ukuthi olwethu ugibele ngaphambili usiqoqele mfana kithi ngathi ungalekelelwa uphuhlaza. Lekelana nani khona kuzoshesha. Siqhakambisa isintu kakhulu ngalolu suku lanamhlanje. Indlela besohlonipha ngawo amakhawa kithi indlela ezomlikhomba ukuthi siyabazi ukuthi bangamaZulu aphuma kuleli likaMthaniya. Bayadinga-ke ukurejistwa emlandweni wesintu sakithi. Ngicela-ke ukuthi ubuka ngathi omncane lapha ngeminyaka ukhuzani kungosi angithi la ngazi kahle matlawa ngathini la ukhona nami ngingamgesa yabo kodwa ke nithini nawubuza sekucacile ukuthi ingane uyinkosi nje ngengoma kuphela angithi mdala ngengoma kuphela yonke ndala ngayo-ke engomeni mdala lisho nje futhi singaliphinda kabili lelika King of the Kings akhona nama-kings is not sure right akaphikile utheni isiqinisi bangasazi noma sicindezele kahle noma sicindezelayo ngathi kwethu-ke ngizocela ukuthi iy'nsizwa zakithi ngenxa yokuthi ikhehla lakithi inkosi yasemalangeni ewuhlalo wenhlangano ikhontrolesa ayikwazanga ukuphumelela ngomsebenzi omningi ehlezi ibhekene nawo esizweni. Ike yathumela indodana yayo ukuthi ibe khona kulolu suku lanamhlanje ukuzimazisa lo mcimbi ukuthi lokho esikwenza la urejiste nasey'mpandeni zakithi kwaZulu. Okusho ukuthi-ke lento esiyenza la incane ngoba sizothi indoda ayingagithi ithize nje iqalaza kuphela uphetheni esandleni. Ngicela amakhawa kithi nisukume nisondele nemfanelo lezo sibahloniphe ngokuzama ukushesha okuphuthumayo ukuze amaciko kithi siwadedela hambe yokuphumula. Sizoqala-ke simane nje ake siqale lapha siqale ngobani hayi ngoya kithi ngiyayenzelela bathi Ngcwabomkhulu bacela ukuthi usukumuze lapha ngaphambili awusuka madoda niyabona ukuthi abafaka Ngcobo bahle kanjani ate share ihlobo vela sibahle kahle niyabona impela uNgcwabomkhulu-ke uhlala esihlalweni lapha sobukhosi kwezegospel futhi uzolikwa ngokusemthethweni namhlanje ukuthi ubani inkosi kwi-gospel ubani inkosi kwi-gospel injani indaba uyabathwala manje. Ngizocela-ke sonke masikikiza mayenteda ukubamba simane sonke sisukume nje uphakamise isihlalo sakho phezulu sithi uyabathwala kuphela nje. Mawuyenza njalo nje isihlalo sakho njengamanje sonke imane siphakamise nje usukume siphakamise ubhekisele isihlalo sakho uyabathwala manje sizothi Ngcwabomkhulu ngalokhu amagalela akho siwabonile uyitiko lokuqala elisebenzele umuntu onemali emhlophe ngale kokucwasa nokumukela phansi nifundisana nibambisene kahle osukwini namhlanje sizothi uwe
khuluza uphokobe uyibambe iqine. Awumelanga umndeni wakini kuphela, awumelanga wena kuphela, awumelanga abaculi begospel kuphela, umele waze wamela amaZulu uqobo. Ufanele ushicilela emlandweni wakithi. Shaya izandla ezinkulu sihle mathwana. Umkhulu. Sifike kwenye lesi ashaya lapha ziyakhala niyabona. Khalimpela manje. Zikhalimpela lapha ziyakhala. Ake awuthi nami ngishaya nawe lapha ngoba. Sabile phambili. Masabile phambili. Sizolandela ubani? Ubani? Simandaba manje. Siyabona manje. Hayi bantu bakwethu. Angisho egameni labantu abanebala elimhlophe bonke. Kodwa ifuna umisho yona. Phela mase kukhuluma mina khuluma ogcina manje. Awangena kupolitiki. Benza ngathi mangixoxe izinto omzansi ngabe ngisenkingeni manje ukuthi ngathi ngithembile. Mfokaphuma Mfokaphumose. Phuma. Ake ngithi nje mina konke akuyona yonke into ekhulunywayo. Futhi akuyona yonke into efanele ukuthi mawuyenzele umuntu bese ungayikhalakhala ngayo. Kubasakazi bekhona bonke lapha ezulu eMzansi, bekhona bonke kuma-community radio station. Angikuphathile njalo kodwa ngikhuluma iqiniso. Isho nalapha bonke abathanda ukudlalwa khona. Hayi akekho sokuba ne-interview edlule yami nale ndoda. Into yokuqala nje lefanele nishayele ihlombe ngayo. Wadedicate isikhathi sakhe ngokwanele. Namanje mawugijima ku-YouTube wakhe, ugijima ku-Facebook wakhe, uyayifica abayibukelanga ngaphansi kodwa babengenziwe lo muntu omhlophe. You understand? Uwakhombisa ukuthi unothando lomuntu ngisho kuthiwa ngabe umuntu onjani. Akuthina lapho ziningi izinto engazibalula. Kithi ekhaya wafika kusekuseni ngo-3:45 ngingakadithi. Ngo-4:45 wangena estage wadlala ngasikhathini ngo-4. Okusho ukuthi lowo muntu bekusisa kahle. Eseduke waqeda eduke endaweni ayaziyo njalo. Ngenxa yami nje ngaso ngageja ukotini ngathi ufakwa la ngathi ufakwa la wasehamba ngale ndlela engithe ufakwa ngayo. Nami ngicela ukuthi kuba sike siphinde sishaye ndiyamama. Amagalela lesizwa-ke ayaziwa lapha kumaskandi iDubai lihanjiwe, lapha kumaskandi imicimbi yavalwa wakhathala, lapha kumaskandi singakusho ukugcwala umlomo ngandza wethu ukuthi uwona mbalo ogamile lo. Kuningi nje singabalula. Angisho ukuthi ngithi kodwa ngikhuluma into ezibhalwe emlandweni engenakujika nengenakushintsha. Lapha kumaskandi ngandza wethu umuntu okhunyelwe lezinto ezithi tshu phezulu useyedwa njengamanje. Uye lo namanje liqalazi ingaziwe ukhunyelwe lethi khuzani wabonga safethu siyabonga uma kwazala wena uba kwazala wena bahle maningi esakeni. Ngenxa yokuthi siyawusho ngidonga umlomo ukuthi ababolanga amathungo wethu uyisibonelo futhi isibuko sezwe kwabaningi hayi umuntu lokamaskandi kuphela. Shaya izandla enkulu ngiyathokoza sithole kithi. Haya yipi twathi ibambe khawulana ibambe ingazomesha la wamama wena. Right, njengamanje singena esigabeni esilandelayo. Lesi sigaba singena kuso-ke nanza wethu. Mina ngiyamqala uNkulunkulu indlela asebenza ngayo emfihlakalweni. Usebenza ngenye indlela emfihlakalweni.
niyezwa yini iy'bongo zami ngiy'bonga ngiyibonga ukuthi ngufuze kuphilele umashiya amahlangathi azoshumayela upropaganda yasabeka usiqiniso singasuki urapera bayarapelo lova ey'ntombeni zawo baqede babuza bathi mapholoba wagada ngey'nduku singayiphethe ngabatshela athi ngumthambo wegazi ley'ntombi zangabini ezayifuna ukuzolahla ibhithrudi emashidini akesikodumela bese ngithi ngumfo kagula amadulane umngcwabo uhlehlile wozube ngesonto zawona kusugedela amasaladi shame disappoint ngangazi ukuthi ngiyibonga kanjalo ezinto mzathi ngingakaxoshwa kanti uyothi mase nginesiyaviva TV ngiyibonga ezefike lomngcwabo uyahlehla afika ahlehlise bonke. Can you imagine iy'moto ezidurayo zodwa from Hiranot, BMW evulela phezulu, Mercedes ovulela phezulu, zonke lezo zinto kuzenzela umuntu oyedwa lo. Ngizocela ukuthi-ke silandeliswe nodokotela umngcwabo uyahlehla sondele ngaphambili naye futhi ngokunjalo naye situse sibonge amagalelo abe nawo empilweni yami. Hawu sekukhohlwe elinye igalelo nje bengishoti ngemali ey'nsimbi le izona. Ayu ngambuza ngathi ngizosho into engiyibhalile yezwa khuzani sengibakhokhela abaculi mfowethu ngashota ngemali ey'nsimbi le kuphela kwathiwa ngathi kodwa mngcwabo izinqa zami ndoda zivele obala bengibona abantu ukhona akaze responde manje ungifakele 7,000 rand ngahamba ngayoyikhokhela izinto unenkinga yokuthi manje responde lokhu ethi bhuti kuphela wazi noma usakubingelela noma useyavuma kanti useyenza so ngenza ukuthi kuningi engakumenshina right now ngakithi ngimalwa nelinye lamaqhawe wakha indlu ubhazabhaza kathulu umuhle egameni lami uphakamisa mina ebantwini bangakithi wakhela nje umuntu owele yindlu kade kuyizikhukhula angamkhombe ngasibhamu njalo yezwa ngingamkhombe ngasibhamu nje kuningi engakubalula ikhawula kithi eselikwenzile ngizothi namhlanje dokotela umngcwabo uyahlehla ngiyakwetusa ukuthi noma unawo amadoda kodwa angithanga ngifike ekhaya wathi kuthiwa yayibona ngegelezi yasigaya manje ziyalungisa unalokho nguwena wathi ngizoba nawe kulo mkhankaso eMashikopana Prison Foundation sifundise abantu ngokuthi ningabantu esingakwazi ukubasebenzisa emthini ningabantu abafana nabo bonke abanye abantu umuntu akathintwa akasetshenziswa emthini uNkulunkulu akubusise akukhulise ngithanda nokuthi uyangilalela can imagine ulalelo nje umuntu onemali ulalelo nje umuntu onemali ekulalele lawo mathamsanqa nje oswazi kwezinye insizwa zalapha onkandla kuphela eyilalelwa bani imali thina njani sikuqala ukubona ulalelo nje umuntu onemali ekulalele nje umuntu onemali ngicela umkhulu nami ngicela ukubamba nawe la ngani zakwethu ngizokubalula lokhu ngenxa yokuthi kwashekela lifakile liyabiza ngeke sakwazi ukumkhumulisa size simkhumulise nebhlukwe nalesi sicathulo sakhe asikho isicathulo asigqokayo less than 25,000 guaranteed ngalokho sithena ke akungabi imbatha lodwa iphelele nje uma niyibona la plastic wethu obala bathini bamba iphelele nje ngalokho ngiyinyatulile ngizonyatula one bese iphelele kahle kahle ipholo le umuntu onepholo nje umngcwabo simshaye ngepholo ake nishaye ihlombe nishaye ipholo liphelele uNkulunkulu akusise ipholo lithi uJehova kuhlele ngicela ukuthi nishaye kahle phela hayi ukuhlala kusona isihlalo sobukhosi kwazise vele uhamba namakhosi siyathokoza kakhulu into ezokwenzeka-ke sizoshaya iy'thombe sindawonye bese sishiya esiteji indlamlenze ijabulisa emva kwayo eyakithi ngane ubabo umuntu akaNgcobo emva kwakhe silokho besimfakela ama-artist kuyolamo lokusa
kodwa ngeke sikwazi ukuthi ngizocela kube khona ababasizayo uma sebehla bebahambela ney'mpahla zabo beya la abahleli nakhona kodwa idlamela zisho ukuthi ngeke isehla sekuzobuya umfowethu dokotela Mngcwabo. Sanibonani. Awuyayisikhuluma kancane ngoba sikhuluma mina. Awungolekile yakho. Sanibonani, hayi unezincane. Ngiyabonga kakhulu angazi ngizodwa ngithini. Kodwa nje ngidlulisa ukubonga okukhulu bafowethu. Hayi ngibonga kakhulu lokwenza umapholoba ngakusho day 1 ngicela ukumbona. Laphana ngasekhaya cishe bayazi abantu nabomakhelwane bami abaningi bathi ngithwele mina manje ngangizama ukugeza negama lami lokuthi ayikho into eyenzeka ngomuntu omhlophe akukho nokuncane okwenzekayo baye bathi bayinkandla benamabala amaningi angaka ebusweni ntambane engaphelana iyo into engihlale ngisho babungqobo engihlale ngisho nabafuthi bonke bese ngithi-ke lokho kwenziwa umapholoba nenhlangano yakhe ngiyacela ukuthi kungalumeli bafowethu nakubanewethu sisebenza nabo bangaphazamiseki ngoba ngizokwendlula lokhu kungenzeka abanye bavuke bathi lomngcwabo sewungcono ngani Nkosi yami angingcononga lutho nje ngiyacela kungalumeli inhlangano isithanda sonke njengoba nathi futhi siyithanda sonke inhlangano ngalawo mazwi lawo ngibongela ngisho nabafundi esisebenza nabo ebunyangeni ekutheni lolu phawu lolu engilitholile olwethu sonke noma ngabe kuthiwa yiphi nje mhlawumpe noma ngabe kuthiwa imuphi umfowethu oyifisayo lemvunulo angeza ecele udlamini-ke lo uzibokhala imali angeke nje alume waphelele ufakele imali emzimbeni sengisho-ke bemvunulo bangenza yethu nje zonke ngalawo mazwi kusho ukuthi thina belaphi ngiyababongela nabo ekutheni basikhumbule. Ngiyabonga. Sithokoza kakhulu kudokotela uDr. Mngcwabo uyahlehla esaqala-ke phansi bemlekelela abanye ngokuthi mhlawumbe ngibhadala-ke ngingamyeka nje ngalo uyolukhulumela khona lapho kodwa lokhu ngingabe nimthathele nimfakela nasemotweni bese kuba ukuthi-ke siphinde futhi sinikeza umapholoba ithuba ekuqaleni uqalile kule gemu uyalandela omkhulu. Sanibona ngenzalo njani bafowethu ngiyaphila okokuqala nje ngithanda ukubalula hayi ngoba ngiphambi kwenu ukuba uyazi namanye amaciko amahle amabhinqa wonkana ngomaskandi ayikho into engiyihlonipha njengesenze nasenza ayikho into engiyihlonipha njengesenze nasenza yokuqhakambisa umaskandi ngokusapota ngale ndlela eklini enonza ngayo. Ngikusho lokho ngiyafisa kufinyelele nala engifisa kufinyelele khona ngoba khona la ngifuna kufinyelele. Sithwele kanzima kulo mkhakha wethu wegospel. Wana sithandani asinawo ama-supporters abonakalayo nje njengoba kukuhle ku-gold and black njengoba kukuhle ku-green njengekababube njengoba kukuhle kujabulele red lapha bafowethu. Into engizama ukuyisho angizami ukuyingcengela kunina ngiyayiculela nje umculo wegospel engazi ukuthi nani niyawuthanda lolu hlobo oluculwa yimina. Ngiyafisa nisikhulekise futhi nani ukuthi nathi sibe nabo abantu abaseseka njengani njengoba nisuke niseka okhuba njengoba nisuke niseka abanye amaciko. Siyabonga bafowethu ningakuyeki lokhu ugcina phesheya manibona amaqembu ezaphesheya esaphothwa abanikazi bawo. Ngiyabonga wapholoba omunye umuntu bezothi ukwenza ngoba kuyimini
kuzoba buhlunganyana-ke engizokusho ngoba ngokomthetho ufuna ngabe ngiyaqala. Bengifisa nalaba abakhulumayo bekuzwe nje lokhu. Asilaleleni ngadzawethu. Ngiyacela nje silalele la emuva. Ya sengikhulile khona ngoba kushoda unyaka owodwa ngithi 50 years. Kodwa-ke angingakakhuli la, ngisemncane la ngoba ocula i-gospel uma izongena emva kwami hayi ufana nomuntu ezongena emva kwakho. Into engifuna ukuyisho-ke asikhomphithi, into engiyithanda kunina niyabeseka abantu enibasekayo. Mina-ke nabantu enibasekayo abangani bami abahlobo bami, ngibingelele bomama laphana ngokukhulu ukunihlonipha ukuba anikho noma ukuba you are not still standing ngabe lo mculo awunasebesisekela. Ngiyabonga VIP. Engifuna ukusho ukuthi ngiyaqala ukubongwa ngento engayenza ngiyenzela abantu abamhlophe. Ngiyaqala ukubongwa ngento engake ngayenza ngiyenzela abantu abamhlophe. Akuyena uSibili kuphela engamsiza. Ngiyamkhumbula efike umfana omncane ezocela usizo kumina, ngamsiza njengengane yakithi. Siyalalela la. Ufuna ukudlulisa nje. Bakhona abanye ngeke ngahlala nabo ekhaya. Baba izingane zakwethu. Akubona abantu abamhlophe kuphela-ke noma abamhlophe ngebala engibasizayo. Nginomoya nje ukuthanda abanye abantu. Bathi ngiyabonga mfowethu ukuthi ngiyabonga amapholoko ukuthi angikaze ngibonge. Bengihlale ngicathi mhlawumbe ngenza into embi ngokusiza mfowethu. Bengicathi mhlawumbe khona engingakwenzanga kahle. Bathi ngiyabonga namhlanje phambi kwabantu ababaluleke kangaka ukungibonga nje. Angikaze ngibongwe nabantu abasondele eduze kwethu. Nakho manje sizophinde senze enye i-coming back of uSibili noBabo, kodwa bengingakaze ngibongwe. Ngifuna ukusho lokho, ngiyaqala ukubongwa ezidlangalaleni ngemisebenzi emihle engiyenzile. Ngizocela nje bafowethu ningaliyeki uthando. Mina ngumuntu othanda ukuthi kuthandwane. Ningaliyeki uthando nesixhase, and ngifuna ukuphinde ngigcizelele sengiqala phansi. Ningakhohlwa ukuthi kuze kuhlale iplate phezu kwetafula lethu kudla abantwana bethu ingoba yinini abafowethu. Niqhubeke nokuseseka, niqhubeke nokusithanda, niqhubeke futhi nokusiphulekisa ukuze siphumelele. Ngiyabonga abafowethu. Sibonge kakhulu uNkulunkulu ubabo Mngcwabo. Njengalesi sikhathi samanje sidlulisela intambo kuMngcwabo. Yamemeza ikufanyameza kude welilizela khona Yeli pasi Kama ikile paluti Romangata Yeli pasi Kama ikile paluti Romangata Niapira moto. Niapira kapan? Alright. Githi ambonge ngiyethubelise kangaka lokuthi namhlanje ngizohlonishwa inhlangano iMasixoxane Albinism Foundation eholwa uMapoloba isizwele eMalangeni. Ngifisa ukubonga kakhulu iyazi-ke nangokuhlonishwa. Uyazi ukuthi umuntu uma ehlonishwa ngesihlalo usuke nikeza isihlalo sokuyivikela kuzona zonke iy'vunguvungu abhekana nazo ohambeni lakhe. Noma lumasibuka sinoboya ngekuqeda uboya ngokathi uyabala. So usuke esethinte ekugcineni ngoba usuke esethatha umzimba wesilwane owunikeza wena lesilwane njengoba safa azovuka kuwena sidla amadoda. Ngifisa ukubonga kakhulu ngibonga nje nonke ngokuthi nibe khona la umcimbi ube impumelelo. Ubani kuthiwa kanifikanga lo mcimbi ngaba uyona impumelelo.
ngiyayibona imbala ngiyacela ukuthi nangomhla ka-30 siphume ngey'ngane ngiyacela ngiyawubona uyelo ngiyawubona ugold ngiyawubona ublue ngiyawubona ugreen ngiyawubona ulime khuphuka thununu ngiyabona lapho uyazi ukuthi uvula umdlula ngiyawubona ured lapho ured kade zethwasa leze nangomhla-30 nithi ndobele khona ngiyabonga ngiyathokoza kakhulu ngibongele abahlonishwa bomngcwabo uhlehlile ngibongele ubhuti omdala ngeke-ke noma ngahlanganisa sesiyeza ukucula kakhulu yolokhu ubhuti nje ngoba ngisho iy'ngane zakho zibiza negama uma udumile nje ingane yakho ukhuzani ayinakho ukuthi ubaba ngoba igama lakho vele li-public. Ngibongela kakhulu ngibonge nje uma-VIP siyathokoza kakhulu angazi mathini kodwa-ke asiqhubeke njalo sibambane sizwane sithandane ngomoya omuhle into enhle iyathandeka. Ngiyathokoza kakhulu Mngcwabo qhubeka uyiphande nje kade sikuhleba senobabo ukuthi kube kuthiwa abantu bakhuthele njengaleli sizwe ayi kungabe impela yonke lento esikhala ngayo ezweni ayikho. Qhubeke nje mapholoba ngendlela okhuthele ngakhona siyohlezi sikuseka nje ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu siyathokoza. Awu bafana inuka ingosiwe phakathi osizweni emafoyi khwama sekudubula umbayimbayi iqhela wena sikhwama
kwavela behleke ney'nkinga zabo, kwantomba isipetula kuncinda nekholwa, kwavula kuvaliwe, kwanyembezi zomthakathi isulwa ngomkhuleko wekholwa, emzini oluhlaza njenge